Mina umazungu oshadile kwaKhumalo noMusa odlala isigedle kwaminya ekoda isigodo Matshephoms. Ngemva wami ngihamba nabanye abafana abebeyishaya ingoma beyibhika I'm speechless yazi when it comes to labafana kodwa ngizothi nje angisike walijikayo nizwele nini ukuthi bekwenzakalani. Hello. Yeah. Njani? Ngaphi. Ngendlela benisina ngayo nigida or whatever you were doing kodwa ngibonile ukuthi ukugida futhi kunomfutho lokho benikwenza mhlambe nineminyaka emingaki niqalile nje ukwenza kwenikwenza. Akusewunyaka wodwa saqala sibancane sibangaka nje sewunyaka wodwa ngoba siqinisise seyishipa yodwa lesayihambile ebonakalayo nje ukuthi besizama ukugidela emthimba kanje sesizamile sakhona ukuxhuma nabantu abadala ukuthi kusifike la lesi abafana kade beshawushameni yaza ngikholwa bathi banomnyaka wodwa kodwa mina ngiyabona ukuthi ngathi mine mhlanu ngendlela bebenza ngayo nibonini kuphi eminyakeni emithathu ezayo suka manje. Sibona semazweni angaphesheya ngempela sisiphezulu nje nathi kuyisifiso sokuthi sigcine sifikile phezulu basihlala ingoma. So uqayeni ukuthi uzizwe vele ukuthi ngiyayithanda lento. Nje kade nje ngaqala cha khona bengithanda kodwa nje ingoma bengingayazi kodwa nje ngigcine sengiyazi ngoba bese ngidibene nabantu vele abayazi ingoma. Suthi engingakusho ukuthi laba abantu ohamba nabo vele abafana bashameni bathi nje noma ungayazi sokwazisa ngesecond ingoma ngikuprovile lokho ngoba ngibonile ukuthi umuntu ubungayazi ingoma mina ngibone ngathi uneminyaka u20 njengoba bethi unyaka owodwa. It's Nongoma TV live from the heart of the Zulu nation. Definitely let's just go inside ubone ukuthi sakuphatheleni. Igama legroup yenu sasikade silashiwe sasesishintsha ukuthi ilashiwe ngomunye umuntu ophakathi kweligama sase siba yithembe lihle.